lento yomsamo khona into ekuthiwa inkatha ngizoyifaka kancane le nkatha icishe ifane namanzi amnyama yep manje abantu bajwayele ukushaya lento ekuthiwa amanzi amnyama kanti inkatha iyona ewukhiye kakhulu abantu bakudala bebesebenzisa yona inkatha yokuthi masabantu ndawonye ngiye enyangeni bese ingakhela inkatha ngiyibeke ekhaya inkatha kuzothi mawunomcimbi wena kwakho njengomfowethu usimema mina ngikhuluma kule nkatha ukuthi usibanibani uzobe ehlabile so njobe ehlabile lento azobe eyisho lapha yonke ayiguquke kube into yami abeke lezo ibani zakhe ezimnyama ikhanyise la bese yahamba ufika la umfowethu mhlawumbe uyena othetha ngisho idlozi ekhaya uyafika usezokwenza izinto la siyadla simupha ngisho inyama uyayithatha leyo nyama uyoyibika lapho ukuthi na ubufakazi balento ade ngiyiyena so yonke lenhlanhla ade ilindele yonke iza kuwena abanye abantu bashawe leyo nto inkathi njengesithwala yes ngoba mase nifa nonke ningena kulento yalenkathi lethwa abanye abantu bathi ekhaya kuyashona kodwa umuntu abuye angakhulumi angaveli kanti mhlambe kwakade kunenkathi so lokho kodwa sikuthola ngoba sesihlola so kubalekile ukuthi umuntu umenelo yozo inkinga zamanzi nani sisebenzise leyo guqula idlozi ukuze isimo sakhe sibuyele endleleni yakho. Akungibingelele mbuke lapha ekhaya igama ngumzothule ngokeshambe isibongo mafafuka njekete ngabani saba nesabo ngosanga lala makedo lala bafozane kunukathi sikhudla othima uvimba ngala uthukusunga le ngumkhovu oyiphayo madakeni oyishasa gitsela siyabingelela Nethezeka TV ngena lapha ku YouTube ngene ku Facebook ngene ku TikTok usubscribe uthi Nethezeka TV kanti ke ukhona uDr uDlamini umalala phezulu kahle uDr Malala phezulu wachaza ke phambilini igama likaMalala phezulu ukuthi lafika kanjani ukuthi cha ngeke yena esalala phansi ngenxa ukuthi uzamile udlubu lwendile wakwazi ukulwa nenkinga eziningi ababhekene nazo kakhulukazi ngenkathi uyolanda lesikhwama senzuza Dlamini bingelela baba ababukele emakhaya ngibingelele kubabukele emakhaya ngibingelele nakuwe umsakazi ngiyathokoza ukuthola leli thuba futhi namhlanje niphinde ningivakashele nizobona indlela esisebenza ngayo nesisiza ngayo phakathi kwekhaya. Sakakhuluma dokotela phambilini sithinta indaba yokuthi kuneyinsebenzo ezikhona la ekhaya. Ngaze ngabuza umsebenzi ekutheni ukuthi ukhona yini umsebenzi oposekayo wachaza ekutheni ukuthi ukhona umsebenzi oposekayo ngifuna ukuthi siqale la ekutheni ukuthi ukhona abantu abaneyinkinga singakangeni kulama products akhona othola ukuthi izinkinga zakhona uyakwazi ukulekelelwa ela ekhona ngoba wakhuluma indaba yenhlolo ukuthi ikhona nasocingweni ake singene lapho ukuqala ngaphambi kokuthi singene la ekutheni ukuthi yimiphi eminye imisebenzi ekwazi ukuthumeleka ifike kumuntu kakhulukazi le eyokwelapha uma inkinga idlangile la esuka khona. No kulokho la ekhaya siyahlola njengoba sikwazi ukuhlola nasefonini ngoba sisebenzisa idlozi lomlozi kakhulu elikwazi ukuphika into ukude sithola isixazululo abantu kuyenzeka ukuthola kuthiwa nanga umuntu uwile ekhaya sicela ukuchecka sithole ukuthi no lo muntu mhlawumbe uhlushwa idlozi khona la ekhona kuthola ukuthi kukude kakhulu akakwazi ukusondela siyakwazi ukumthumelela la ekhaya impande thize sinayo kuthiwa isihlanzi samadlozi leso sihlanzi samadlozi sithakiwe kakhulu ekutheni siyakwazi ukuphika ukuthi ubalo ongena enganeni ongena bese ihlukumeza ngalendlela ayidlozomele so sikwazi ukuthi silungise lehlele ngezansi bese likhuphuka ngoba selichaza ukuthi lifuna ukusetshenzwa kanjani ngoba kuyenzeka ukuthi idlozi liphakama nje lathwethuliwe kodwa lidlozi lokusebenza so bese siyakwazi ukuthi mesebenzise leso sihlanzi samadlozi siyakwazi izinto zakhe zonke nedlozi lakhe lihlambuluke licace kakhulukazi abanye abantu esibasebenzisela lesi sihlanzi samadlozi umuntu ongenwe idlozi kodwa ongazi ukuthi ungene obani baningi abantu abanjalo awukwazi ukusebenza abantu ungazi ukuthi ungene obani ngoba mawuqala nje usiza umuntu kufanele uqale uthinte lo okuphethe mazike ukuthi ubani uyavela ke mawusebenzisa isihlanzi samadlozi ukuthi mina nangu sibanibani nosibanibani abangenile ngisebenza kanje so zikhona izinto ezinjalo esikwazi ukuyithumelela kubantu bekude emsakazi. Ake sibuye size la kukhona insebenzo ekhona engiyibonayo njengamanje engikholwa ukuthi umuntu uyakhona ukusondela
ezokwazi ukuthi mhlambe uthola ukuthi uzolashwa into ethile emva kalokho mase insebenzo ethile eyithola la ekhaya noma momhlolile uthi hayi kahle kahle into edingayo ukuthi ngihlambe kanje mhlawumbe umhlambe umqede umgeze kodwa le nsebenzo iba nayo uma ususekhaya ukuze uzokwazi mhlawumbe ukuthi uyachela noma wenzani noma uyaqhubeka nemsebenzi noma neprocess. Ake singene kulezi la ekhaya kodwa ake singene kulezi ezithinta ukugula kwabantu nezinto ezihlukumeza abantu ngoba abanye bathi bayathakathwa kanti abathakwathi abantu bahlushwa izinto ezikubona nabazalwa nazo. Ikhona izinto ezinjalo kakhulukazi njengoba wabona lama product ala awezifo ezithize nemoya ethize. Abanye abantu bahlushwa zilwane asibeke kanje omunye umuntu ulala nento njalo efika ilale naye uthola ukuthi bathi bayishaya ngendlela yesilwane ayishayeki kanti akusona isilwane isipoki manje imvamisa abantu mabesebenza bethi bashaya isilwane bajaha ukuthi thenga inkukhu emnyama once wathinta into enegazi kanti isipoki leyo nto uyinika amandla uyayipromote ukuthi ayibe namandla kakhulu umuntu ayizukuphuma ke le that's why umuntu ezokutshela ukuthi nayizolade ngigeza lapha nanini ngangigeza lapha lento ayisuki no ingoba akusona isilwane isipoki thina ke siyakwazi ukuthi kulama products esinawo mase siyishayile lento siyayiqeda asishaye once off isuka iphele abantu abazi ukuthi yini eyenza kube nesilwane nesipoki njalo ama-sign akhona ama-sign ukuthi noma ngabe ubunemali uyashayeka emalini othandweni kakhulukazi ugcina unesichitho unesidina ungasathandwa umuntu wakho owesifazane noma owesilisa emva kalokho futhi usulala nezinto ezilala nawe kakhulukazi lokho kwesipoki mangena umuntu imvamisa bakuhlakaniphela ngokuthi bakushadise naso once bakushadisa naso asho ukuthi obviously othandweni lo muntu oqhamuka ngenyama njengami ngizofuna uthando wena ngeke ngisakwazi ukuhlala ngoba vele already usushadile lo muntu so lento ke masibe ukuthi sithwebuleke sinazo indlela ke iwasho zethu zinayo lawo makhambi phakathi ukuthi senza sure ukuthi into mase siyisusile umuntu iyasuka kubalekile ukuthi umuntu ahlale ayigeze ngayo ngoba hlala sibe phakathi kwabantu abantu ke bayakwazi ukuthi bakuleke ngezithunzi kodwa mawuna le product yokulahla isilwane naleyo yokulahla isipoki usuku safe kakhulu phakathi bekhaya. Ake singene kulezi hlanzo lezi ezithinta kakhulukazi ubudlozi okwewathinta kakhulukazi le yokuthi omnika yona umuntu kukhona iyakuvezela nomuntu okwena ngqo ngifuna ukubuka la ekutheni ukuthi kuzona ama direction akhona ayizihlanzo ongeke ukwazi ukuthi ugijime uthola ukuthi ubonakala mhlawumbe nenkukhu endaweni ezithile ngendlela omyalela ngayo noma zihlukahlukene nazo lezi zokugeza kakhulukazi ubudlozi ongakwazi ukuyithumelela kubantu no lesihlanzi samadlozi asike isidingo sokuthi ube nezinkukhu wena usukuzosebenza ngendlela esikutshela ngayo ukuthi uqala kanje uhamba uyogeza mawukuthi uyentabeni noma uyolwandle kuya ngokuthi thina sithema sitshelo kathiwa shona kuphi kodwa ayikho into efuthi ezoba negazi phakathi nakuyona ngoba into esuke siyilungise kakhulukazi lesihlanzi ukungena nje kafushane ekhaya kuyenzeka abantu bathwase bonke uma bethwasa bonke kodwa ngeke basebenze bonke le ikhomba ukuthi kuphambene isidalwa siphendukile isidalwa sasekhaya saphendula sazeza njengento evuka njengedlozi okanye kunomdliwa lesihlanzi samadlozi yasiza ke bese umvezo balo umdliwa ke abantu bazi ukuthi umoya omumbi nje kuphela kufanele bazi ukuthi uqhamuka kanjani umdliwa uma la ekhaya ngizoba nomuntu owumelusi noma uhlala phakathi kwekhaya mefa lo muntu singamazi wapi siphinde simngcwabela ekhaya lo muntu uzoba umdliwa mevuka vele fanele avukelela ekhaya kodwa into azongena ngayo uzongena zenza idlozi kubantu omunye uyakwazi ukukhuphuka azakhulume ngomlomo kodwa uma ekhuluma mase kufaneka act lezi zinto ade ezisho ubone ukuthi lezi zinto eziphambene ngoba umdliwa abantu abaningi bangenwe leyo nto abanye bathwasa nje kubantu kuze kube ngathi bavaliwe no ingoba bebethwasa into engekho so isikhathi samadlozi siveza obala ke iqiniso lokuthi unaso isiphiwo noma unaso ukuze usheshe uhlehle nje ungalokho ilibazisa uyofuna amatoho yenza okunye hamba ufuna amatoho ngoba awukho obizelwayo so imnandi ngaleyo nto ukuthi iyona ehlukanisayo kunjalo ngizwe kahle mkhulu ihlanzo noma ihlambo zala ekhaya engathinta kakhulukazi abantu besilisa noma ezithinta abantu besifazane ngabe zikhona ukuhlukana kwazo
kulezi la ekhaya ngoba kukhona abanye ethi hayi cha okwami kubulawo lokhu uthinta amadoda lokhu ukuthinta abantu besifazane ngoba nezimpande ayifani. Ngabe wena uyakwazi ukukwenza mhlawumbe ukwazi ukuthinta wonke umuntu noma kuhlukaniswa kangegaba ethile? Kukhona esikuhlukanisayo okuphoqa sona isimo ukuthi lokho kwabesifazane. Umuntu wesifazane kusukela emncane inkosazane ekhula azabe mdala kubalekile igazi lakhe libe lihle. Isimo sakhe sibe sihle azawufika ebudaleni bakhe azagane kufanele agane noma uqoma ungalokhu lahleka uyalapha ngoba impande senza sure ukuthi sihambisa according to isidalo somuntu ukuthi agqame sona into yakhe yonke ayenzayo ayikhanye. So lokho kwabesifazane kuyaba kodwa njengoba ubone ngathi khona nento engathi izinsipho. Yebo. No, kusayinto eyodwa kuphela sesiyenza ngoba kulesikhathi samanje noma ngabe uhlalaphi noma esemafletini noma ikuphi uyakwazi ukugeza usheshe uhambe emsebenzini, hayi ukuthi uyoze kuthiwa thatha lento uyogezela endaweni ethize. Yona le nsipho le isihlanzi ngokwayo. Ikhona eyabesifazane ikhona neyabesilisa. Kusho ukuthi la ekhaya siyakwazi ukuhlukanisa kukhona okuphinde kubahlanganise abantu. But ke nje kukhona okweyinsizwa ukuthi insizwa ayigezeke nedlozi layo cace negazi layo cace yonke into othi uyayithinta ama windoda nokukhuluma nje uphakathi kwabantu ungabi lula mawuqhamuka. Sikhona izinto ezifana nalezo. Uyazi ngisalele kahle ukwethinta kakhulukazi le ethinta ukuthi uma kuya ngokuthi uyaphuthuma emsebenzini. Ngifuna ukuya kulabo abahlala emafletini kakhulu. Abantu abahlala emafletini kulula ukunukana. Kukhona izingane ezila emares thola ukuthi endlini eyodwa zintathu endlini eyodwa zihlangana ekitchen ziyohlangana endlini eyodwa ekameleni lelodwa ires leyo nazo ziba nenkinga yemimoya zilapho emares thola ukuthi ingane ayisafundi kahle lapha kodwa abazali bayisukumela na iyasukuma iyafisa ukuthi lento ilunge. Ngifuna ukuya lapho ukuthena ukuthi kulezi insipho kukhona nokuthinta imimoya kakhulukazi le yobudlozi ngoba ukukhuluma kakhulukazi ukuthi into mhlawumbe eqondiswayo uma kuya ngokuthi kunomdliwe ekhaya iyacacisa lokho ngoba nazo zinayo lezo inkinga zezipoliyani zisemarese ezinye zizeyibuye zize emakhaya kucaca ukuthi ziyolashwa. Njengoba ubona ke siyenze kanje kwaba nanensipho senzela leyo nto ngoba akufuneke ubonakale uvuthuzela isiwasho noma yini emanzini. Sengaba nokuthi khona ukugagona kanti wena cha khona ukufa okulungisa kuwena noma khona isimo silungisa kuwena. So insipho iyodwa iyakwazi ukuthi ibe yilento esifuna ukuthi ibe yiyona. Mawugeze ngayo nje isimo sakho sibuyele endleleni. Ziningi izingane ezigcina engasafunda ezinye iziphathwa amakhanda akapheli. Kanti izimo ezithize uthola ukuthi nje ihamba nesilwane noma ihamba nesipoko esithize noma idlozi elithize eliphakama kabe enganeni. So masiyenza ama products siwenzela ngaleyo ndlela ukuthi wena ngoba uhlala endaweni ethize ungakusebenzisa lokho. Wena ungakwazi ukusebenzisa mawukini uthathe lento uhambe uyogeza. So siyakwazi ukuthi kusenze kanjalo. So sizama accommodate bonke abantu bangayitholi bevalelekile ngoba umuntu uyalifuna usizo kodwa bese ebuka isima indlela ahlala kuyona abona ukuthi ngeke ngikwazi ukuthi ngiyisebenzise. So siyakwazi ukuthi abantu sibakhathalele sibalungisele ngendlela abafuna ngayo. Siyayibona ukuhlukana kwazo. Ngizocela ucacisela umbukeli emakhaya ngokuhlukana kwazo kakhulukazi ama products ala ekhaya negezo ekwazi ukuposeka zifike kubantu umhlukanisele nje ngokwezigaba zaso ukuthi lesi sisebenza kanjani lesi sisebenza kanjani ngoba ngiyabona ekutheni ukuthi kukhona abantu abahlezi besifonela nathi njengeNethezeka TV. Awusho umkhulu ukhona nje umuntu ono nento yokugembula singazi ukuthi ukugembula efonini noma ukuya bukhoma lokho akufana noma u45 noma ukushaya ukhasina uyayibona into kanjani. So ngifuna ukucacise nakho lokhu kokugembula uma usifika kukona ukuthi ekugembuleni kahle kahle kusuke kugembula kanjani lokho okwenza ekuthenini ukuthi impande ize idingakale khona noma kusuke kususa nje lokho ukuthi ungalali ungazeli phela nawe phaphama ukwazi ukubuka izinto ngendlela. No, njengoba wabone khona leyo kuqala izihlanzi samadlozi le besikhuluma ngayo ekwazi ukuhlukanisa nje unalo idlozi noma unalo lokusebenza. Isiphiwo naso noma unaso. So la kuyahlukaniseka noma makunobulwane izovezobala kuyavela konke lokho isihlanzi samadlozi. Siyatholakala siyaposeka naso. Le ehlaza iqosha ispoke. Iyona lesithi
ibalulekile ukuthi umuntu ayisebenzise ngendlela esisho ngayo angalifaki igazi ngoba le ixosha isipoki umuntu usifuna ukuthi abuyele abe kahle ayeke uhambe elala nabantu emaphusheni because lokho kumdalela isicwaxa kukodwa so leyo nto ke siyakwazi ukuthi siyilungise ngokuthi sikutshela ukuthi uzogeza kangakanani kanjani le enye umavula kuvaliwe ke emkhulu noma ngathiwa ekhaya kuneziqalekiso ezinjani kodwa wena nje uwena mewasebenzisa la lento yasekhaya i-affect izinto zasekhaya ziyama nje kanjalo wena izinto zakho zivuleke isikhathi seyikhanya ke seningakwazi ukuthi nilungise izinto zosiko zasekhaya so umavula kuvaliwe wenze into enjalo ngisho kubhejiwe kwathiwa wena ayikho into yakho iyolunga kodwa mewathinta into umavula kuvaliwe noma ngabe unebhizinisi uyalibona liyawa siyakwazi ukuthi umavula kuvaliwe akuvulela isimo ukwazi ukuthi kuthengwe lento siyisebenzisa kakhulu kubantu kusukela abasebenza ematafuleni bedayisa kuyalapha nalapha so kuyathengwa emaceleni kwena kuthengwa umavula kuvaliwe ungakwenza ukuthi nawe kuthengwe kwena ukwazi ukuya phambili nempilo so umavula kuvaliwe uyakwazi ukusebenzisa noma ngabe kuphi lapho khona so iwashe khona lesi ke sithanda uba maronya isona ke sokugembula umuntu ogembulayo ugembula even nasefonini njoba usebenzisa wena kwena egazini uyayiklina phela ngesikhathi uyiklina thina sisuke sesisibikile sacela yonke into ukuthi lo muntu esebenzisa imishini noma esebenzisane akakwazi ukuthi phela naye ayithole imali ingene kuyena indlela esimixwe ngayo so emva kalokho uyakwazi ukufaka uthole nawe ukwazi ukuya phambili ugembula uthola imali mase ufika la ekhaya ke sesiyakwazi ukuthi siphakamisa kahle ngoba imali vele usunayo yokuthi izinto zenzeke so sibalekile ke leso ukuthi noma ngabe kuphi ufaka izinto ngefoni wenzani uyakwazi ukusithatha noma uye emakhasino uyakwazi ukusebenzisa ngendlela esisuke sisho ngayo so izona iphakamisa iwasho ezikhona kuphinde kube khona ngithi le guqula idlozi leya leyana iguqula idlozi le guqula idlozi ithi uma bekuphendulela idlozi ngoba bakhona abantu abanjalo uthola ukuthi njoba sila siyazalana umuntu aye enyangeni afika aphendula idlozi athi ufuna libheke yena no thina ngesikhathi usebenzisa leyana uliguqula usulubuyisela liba njani idlozi hayi ukuthi libheka wena kahle kahle selibheka bonke abantu ngendlela efanele ngoba vele kakade ade linibheka nonke leli elibheka wonke umuntu ngokomsamo lento yomsamo contact inkatha ngizoyifaka kancane le inkatha icishe ifane namanzi amnyama manje abantu bajwayele ukushaya lento ekuthiwa amanzi amnyama kanti inkatha iyona ukhiye kakhulu abantu bakudala bebesebenzisa yona inkatha yokuthi masabandawonye ngiye enyangeni bese ingakhela inkatha ngiyibeke ekhaya inkatha kuzothi mawunomcimbi wena kwakho njengomfowethu usimema mina ngikhuluma kule nkatha ukuthi usibanibani uzobe ehlabile so njobe ehlabile lento azobe eyisho lapha yonke ayiguquke kube into yami abeke lezo ibani zakhe ezimnyama ikhanyise la bese yahamba ufika la umfowethu mhlawumbe uyena othetha ngisho idlozi ekhaya uyafika usezokwenza izinto la siyadla simupha ngisho inyama uyayithatha leyo nyama uyoyibika lapho ukuthi na ubufakazi balento ade ngiyiyena so yonke lenhlanhla ade ilindele yonke iza kuwena abanye abantu bashawe leyo nto inkathi njengesithwalo yes ngoba mase nifa nonke ningena kulento yalenkathi lethwa abanye abantu bathi ekhaya kuyashona kodwa umuntu abuye angakhulumi angaveli kanti mhlambe kwakade kunenkathi so lokho kodwa sikuthola ngoba sesihlola so kubalekile ke ukuthi umuntu umenalo lezo inkinga zamanzi nani sisebenzise leyo guqula idlozi ukuze isimo sakhe sibuyele endleleni yakhona izona esinazo le inhlanhla le nhlanhla kakhulu kodwa yabasifazane le cause inenhlanhla yomendo nokuthi noma uhlangana nomuntu mose ukuthola umuntu ozokuqola futhi le uyakwazi ukuthi ubaba wasekhaya engakunika imali uyayisebenzisa le cause usitideke thina njengamaso njengoba singayidedeli nje imali ingasenza sidedele so iba kanjalo kuyo yonke into efuna umuntu wesifazane phela ke sike sibaluleke ukuthi no asisho ukuthi laba abenza abadayisa noma bani kodwa manje kuyenzeka kuphunyuke uthola ukuthi iyasebenziseka ngoba yona into eyinkinga imenza umuntu wesilisa asondele kakhulu uthola ukuthi avume yonke into esuke ishiwo
So Oh. kodwa ayikho into esingayenza ngoba osisi bethu kudlalwa ngabo Mm. bagcine bengalotsholwa bengathathwa. Mm. So kubalekile ukuthi siyisebenzisele iyabasiza kakhulu abantu besifazane. So into efana naleyo ke so iyona nduku naye khona phakathi kwekhaya bese kuba zinsipho ke ngokuhlukana kwazo ke kuya ngokuthi umuntu uyisebenzisela inhlanhla omunye uyisebenzisela ukushaya imimoya emimbi so sisebenzisa kanjalo. Zikhona ke ezingekho la. Yebo. Engekho ungakhuluma ngazo. Yes, leza engekho Mm. ingoba sizenzi njengama product kanje. Zona umuntu uthi unonkosikazi yena mhlawumbe usebenza kude eMagoli uhamba ngama truck nani yona ke iyasiza ekutheni umama abe straight ayiphathe kahle noma umuntu othandana naye aphathe kahle. So leyo ke iqondana namadoda kakhulu. Yebo. Ikhona futhi neyabesifazane. Yebo. Eyenza ukuthi ubaba noma ngabe usebenza phangabe uvanzi isimo sihambe ngendlela efanele. So akhona ama product anjalo. Bese kuba yilawo ukukhuphula inhlanhla ke lokho kokunye kudinga ukuthi usondele la ekhaya siyakwazi ukuthi lawo ma product asiwabeki kanje wona wena ufika uzowasebenzisa phakathi kwekhaya. Yebo. Ngithokoza kakhulu umkhulu ekutheni ukuthi uwacacise ngendlela ngoba okubekubaleke futhi kakhulu laba bantu abahlala kakhulukazi emafletini semahosteli sendaweni ezithile yabona umuntu mase eqhuma njalo noma ephalaza njalo ngaleka kokuphalaza sekhona ukuhamba lishayayo ke njalo la endlini sihleli sonke sibaningi la endlini sengathi siyaphazamisana ngoba phela ukuyongena ebathroom ukuthi nje inkeshezana yakho iyokwenza lokho mothi hey kuthi angigabhe ugabhe ngendlela yakhona kunokuthi kuze kube umthwalo wezinto la ngaphakathi semares isemafletini abantu abaningi zibashayile lezo zinto wacacisa kakhulu umkhulu indaba yokuthi laphana ke kuyinsipho kukhona ukwehlukana kukhona nokuthi futhi kukhona besifazane nokwabesilisa siyakubonga lokho ekutheni ukuthi usicacisele sengifisa la ekutheni ukuthi sesigoqa ezinye zeinsebenzo ucacise ekutheni ukuthi lezi insebenzo othi wena ayiphumi la ekhaya abantu beza la ekhaya kubaleke ngani lokho ukuthi befike la ekhaya kulezo kubalekile kakhulukazi into yokukhuphula inhlanhla emabhizinisini nomuntu ke wedlozi mhlawumbe obesevalekile uyakwazi ukufika la ekhaya khushule ngendlela efanele ngoba sisuke efanele sikwenze sibe sikuhlola same time kusho ukuthi kufanele kudlule ezandleni zethu kahle kahle yonke into siyenze senze sure ukuthi usuka la ekhaya yonke into icacile kodwa ke ukubeka la ekhaya yonke imisebenzi iba one day akukho la kuthiwa uzohlala la ekhaya no akekho umuntu ohlalayo kuthiwa uyathwasa noma wenzani yonke into siyenza one day ngendlela kuphela senza isineke somuntu so ikhona imisebenzi enjalo eyenziwa phakathi ekhaya ikhona imisebenzi eminye yokuthi umuntu wakhe umuzi wakhe yebo la ekhaya ke mina nje bongibona nginamakhosikazi amabili yebo nemeze emibili ikhona induku enjalo nayo kusuke mase sikuthumelela yona ingoba usuke ngempela ukude kakhulu kahle kahle yona isuke sifuna usondela sikwazi ukuthi sakhe kahle ukuze umuzi wakho nje ube umuhle ube nokuthula yonke into yenzeke ube indoda njengami nje yonke into siyakwazi kuyenza phakathi kwalekhaya leyo bhandi akesho ukuthi sesophuma nayo athi senohamba nayo khona namhlanje kulungile dokotela ukubekisa kakhulukazi izinsuku osebenza ngazo kubalekile ekuthena ukuthi umuntu engavele eqhamuke nje kanti awusebenzi ngalolo suku nekhathi osebenza ngazo kulezo izinsuku kakhulu ake siqale nje ngekuyinsuku osebenza ngazo nokubaleka futhi kokubhuka komuntu ozayo yebo izinsuku esisebenza ngazo uLesibili uLesine uLesihlanu neSonto izona izinsuku esisebenza ngazo kusukela ngo8 kuya ku2 emini 8 to 2 emini so izona izinsuku esisebenza ngazo kodwa kubalekile abantu bafone enambeni zala ekhaya ukuze bakwazi ukuthi basithole noma babhuke isikhathi because thina siyathanda ukuthi asifuni line omude kodwa into esifuna ukusebenza abantu baneliseke abantu batshena abanye ukuthi balithola usizo so ile nto enjalo so bayakwazi abantu ukubhuka enambeni yethu e079 484 7116 079 484 7116 bayakwazi ukuthi basithole mabefuna ukubuka ama products khona YouTube
Dr Malala Phezulu, na TikTok Dr Malala Phezulu, kanjalo no Facebook ngonjalo Dr Malala Phezulu. Bakuthola ukuthi kusetshenzwa kanjani phakathi kwaleli khaya. Sesiqoqa nje mkhulu sesivala konke ucacisa nokubaleka ukuthi umuntu mamnike into akayisebenzise ngendlela engabe umuntu esekhala kusasa ethi wadlala ngemali. Kubalekile kakhulu ngoba lama product amaningi abhaliwe nezikalo, kodwa kubalekile ukuthi usithinte enambeni makhona la ungasakhumbuli kahle khona noma ungene ku WhatsApp so that sizokwazi ukuthi sikunike instruction ngendlela efanele. Umuntu la ekhaya asinawo ama product aba more than 3 days wasebenzisa. Asinawo. Kuyenzeka kube 1 day or 2 days noma 3 kodwa sikwazi ukudlulela lapha ngoba sisuke senza sure ukuthi into esiyenza sifuna ukuyenza iphele khona manje. Okay. So ohamba nayo nje izohlala isikhathi eside iyona yokugembula ngoba uyifaka kancane ngoba uyokwenza lokho. Kodwa okunye nokunye uyakwenza bese uyayibeka uma ukuthi iningi uyayibeka usiyoyisebenzisa uma ukuthi uba nenkinga njengale ebhoki nezilwane nani. So kubalekile ukuthi abantu balalele balandele imigomo ukuze bangathi kusasa into ayisebenzi kanti izinto ziyasebenza kakhulukazi ke la kulama products umsakazi leyo ukuthi abantu athi izinto mina umuthi awungisebenzeli even iwasha zingisebenzeli no ikhona indlela thina esikhande ngayo yokuthi noma ngabe wena kuthiwa awukusebenzela umuthi uzokusebenzela ngoba phela into esuke ikhandiwe leyo. Awuzalwa nje kuthiwa into ayikusebenzeli ngoba phela wena vele uyinhlabathi so impande yasenhlabathini kubalekile ukuthi isebenze kusho ukuthi khona lento evimbayo. So senza sure thina ukuthi kweza la ekhaya noma ngathiwa wena uthi umuthi awukusebenzeli awuthinte la ubone ukuthi kuzokwenza kanjani. Hayi ngizwa kahle indlela eniposa ngayo kuba yini amatekisi niyaphathisa kube uPostnets nani no konke siyakuhlanganisa konke kuya ngokuthi umuntu yiphi emvulayo elula kumuntu uyayisho nophepho nakho konke nokuphathisa siyakwazi ukwenza konke ngokuvuna komuntu but it's khona ke esingakwazi ukuyidlulisa ematekisini. Sikhona ezithize siyakutshena ukuthi hayi lesi ngesikwazi asifune zibe zilekwe izithunzi zabantu abaningi ngesizathu ezithize because kufanele iqhamuke nje kuwena ingasuka isandeni sami ingene kulo ayipose lapha ihambe kanjalo kodwa lezo hamba nabantu nje ngetekisi hayi khona le ngeke kwazi. Ngizwa kahle sibonga kakhulu umkhulu ngesikhathi sakho sinika sona kwiNethezeka TV. Kubonga mina ngibonga nakubabukela emakhaya siyathokoza kakhulu. Kunjalo mbukeli lapha ekhaya Nethezeka TV sibonga kakhulu kumkhulu uDr Malala Phezulu washo ke ukuthi kungani kuthiwa Malala Phezulu ezinye zezinto masu uyinqamlile ungasalali phansi olala phezulu. Nami ke uma ngithathe ecollege ngangikhonzela ukulala kule mbhede olapha phezulu ungalali la phansi ukuze inkinga ayifikele ethi kumina. Kulungile ke igama lami ngumzothule kokashembe isibongo mafafuke njengetengabani sambane sabunkosa ngalala maqedwe lala bafozane nokonje sikhudla khudla uthi mawuvimba ngala uthusungale ngumkhovu oyiphama dakene uyishasa ngitsela ayiphindi ibonane nangokuzayo yiba.